Hey, hayi umhlola-ke lo ngitshela, umhlola-ke loyo. Umhlola lo ozowukhuluma la. Ngizoze ngikufonele nje Eyi bhuti ngikufonele le. ngiyamazi-ke lo muntu angakaqedi Ngihlanganaphi nje nawe, nanokuqeda-ke mina lo ngihlanganaphi nje muntu. nawe. Wena selokhu nje wangimithisa le ngane uMbali, wangishiya kanjalo. Ngayitholela omunye umuntu, kumanje ngishadile mina ngishade kaSotobe. Mambali phela nami Ngabathola aba-right, abanothando lweqiniso. Ngishadile mina, ngishadele kaSotobe mina. Ungazongibhedela wena. Ungalinge nje ungime la. Webhuti wabantu, ungalinge nje ungime la. angibalekanga mfowethu, Kufanele ukuthi wabaleka uma uzoqhamuka ngalesi sikhathi. Yabo nje kwamanje uzakhombisa ukudela nje ufika lo ungena emagcekeni la kaMvubu. Uthole isigqoko ekhanda. Engabe usidlula singahlonipha bona odunyane nje, kodwa nje mfethu uma ngambali mfethu. Wrong nawe mhlawumbe mazube nje ifacathulweni zami mfethu. Wazojabula bo. Uba nengane impilo ikuthatha ikubeke. Manje angikwazi ukukhuluma nomambani ngoba mazi nawe usisi wakho unjani mfethu. Kuyafakwa la njengoba efaka amagolide kanje noma ucabanga ukuthi njengoba labo bantu mina sengangibona. Ngathola abangithandayo phela abangenzela yonke into abanginakekelayo. Ungiphethe kahle kabi uSotobe mina, ungiphethe kahle. Wakho wabhuti Wafa wakho. ubaba wakhe, wafephila. Wafephila ubaba wakhe. Yabo mina yabo bhuti wami mina sengahlonipha wena nje odonyane kodwa bo la kini la leli khandi walibo lelihle kodwa li-empty. Ngihlebeleza li-empty. mhlawumbe khona wakukhipha wahlawula mhlawumbe because iyahlawula ingane uma ukuthi khona la. Amandla mfethu, amandla ayashiyana, amandla ayashiyana, uyazi iminyaka iyafika iyahamba kushube kube njeya, kube njeya, kube njeya. Kubi mina engifaka isandla. Wayisholo lona, wayisholo, wayisakabi, wayisholo lona. Lo mfethu akakwazi ukukhuluma nami. Mina angazi noma mfethu ngusize bani wephenti Ayikho nje mfethu into yezo. engayikhuluma nawe wena. Ayikho nje into ongayikhuluma nawe. Wangichithela eside kabi isikhathi wena. Wangichithela eside kabi isikhathi ngithi. Mina nafanga ngibambelele kuwena mina ungangizwa mina abantu bayindoda mina nawe. Yini ngezazi kwenkaba la kuthina kanti? Njengoba wena wathatha izinqa zakho wayisa le la wayisa khona. Mana mfowethu. Ukhuluma wabheka amagama akho. Ima. Namanje uzakhombisa kona ungahloniphi namanje. Donyane. Yes. Ngikhulunyiswa i-enga Uzodelela lo. Uzokweyisa uqale wangena nesigqoko nje ukuze ziyabeka. Wangitshela ngasikhumula. Exactly kodwa uzaqhubeka kona ukudela ukukhombisa. Mina ngacela udelelo lusisi wakho. Ukhombisa uhlonipha amanzi kanje. Understand mhlawumbe nawe. Manje mazoqhamuka kanje nawe ufuna senze njani thina? Donyane kodwa yazi lekuthiwa inhlonipho mfethu give and take. You get what you give. You give what you get. Yabo leyo nto. Donyane mfethu. Uphuma ngesango mfowethu. Donyane mfethu. Angibambele mfowethu la. Uphuma ngesango mfowethu. Ingane yami kodwa donyane. Uphuma ngesango mfowethu. Donyane ingane yami. Ingane yami. Ngibingelele balandeli besibani media. Ubonga lo kaMkhize bafowethu. Sibhayele insizwe engihamba nayo la. Ubaba kaMbali. Uthi asomcelela imfanelo zakhe la ekhaya. Wazalisa la ekhaya, kusho ukuthi wagcina engashadanga engashadelwanga noma wengane. So uMbali useshadile. Usenomuzi wakhe. So uthi uzocela imfanelo zakhe naye. Ngoba phela ngeke ukuthi angazalisa ingane, angazali ingane angatholi lutho. Uyena le ngihamba naye sesifikile lesiza khona kuthiwa kaDonyane, kaDonyane kaMvubu uma besho. Sesikhona lesize khona bakwethu. Ngicela ngingasali babukeli. Asingeneni soze ukuthi zithini ingxoxo. Ngiyazi ke nanithi Sibani Media ahluleke bafowethu. Ahluleke kakhulu especially mengigqwele ikepisi. Ahluleke iSibani Media. Ubonga lo kaMkhize. Singeni ngaphakathi bafowethu. Siyabonga. Ngiphinde nginibingelele balandeli beSibani Media. Bafowethu. Njengoba kade nginitshelile sibhalelwe ubaba kaMbali. Siya kumalume kaMbali. Ubaba kaMbali bafowethu kade nginixoxelile ukuthi wazalisa uma kaMbali. Kusho ukuthi washaya hit and run wabaleka. Uthe mesebona ukuthi izinto zihamba kahle enganeni ingane siyacelwa kwenziwa yonke into. Naye sekukhona kufunayo ezibizweni zengane njengoba wengane. So ngeke ngakhuluma nomama wengane ocingweni ngoba useshadile kwenye indawo. Lekhaya bafowethu kaMvubu. Kubo kaMbali, komalume kaMbali. Useshadile kwenye indawo maKaMbali. kaSithole. Sodolo Sithole. Sibiya. Eseshadile kwenye indawo uMaKaMbali kaSibiya. So
ngamcela ukuthi ngicela sihlangane ekhaya namhlanje. So bandla ngiyabonga ukuthi ungihloniphile noma kukhona le bephuthuma khona kodwa ngiyabonga ukuthi ungihloniphile. Ngibonge futhi nomalume kaMbali ukuthi naye siyamfica njengokade ngimcelile. Uwumuntu obhizi naye, uwumuntu osebenza ngabantu kodwa ukwazi ukungihlonipha ngoba ngathi khona la eFire osebenza khona omunye umzade eFire osebenza namhlanje. Kodwa ungihloniphile walinda ukuthi uzohamba ukuqeda le nkulumo esoyikhuluma. Makambali, ngizoqala ngibingelele kuwena mama nobhuti. Le nsizwa mhlambe makambali le ngihamba nayo uyazela kuphi? Ngiyayazi ukuthi ubaba kaMbali. Noma ungasondeza i-mic nje mama ukhuluma usondeze noma ungayibeka lapha. Baba kaMbali. Iyona insizwa le mama edala isifikele ekhaya. Ngazi noma mhlawumbe unalo ulwazi ukuthi mhlawumbe yini isize ngayo le khaya noma mhlawumbe awunalo ulwazi. Anginalo ulwazi. Okay, ngale kokuchitha isikhathi mama. Baba kaMbali. Yebo bhuti. Usacela ukuchazele umama nomalume ukuthi yini esilethele ekhaya. Ngiyabingelela ekhaya and ngiyabingelela nawe bhuti wami. Ngokukhunje ukungihlonipha ukuthi uzozwa udaba lami la engibhekene nalo la nengilifisayo ukuthi ngilibone ngathi liyashintsha kodwa ngingazi ngoba nangu uMaKambali usekhona. Ngiyamazi nokuthi umuntu onjani ngoba nje wangifike la komalume kaMbali ngizwile ithumba le usethathiwe and akaze angifonele nangu uma wakhe. Angikaze ngitshelwe lutho nje bhuti yabo. Kodwa manje phela njengoba uMbali eyingane yami angayona ingane yakhe yedwa yabo. Kunezinto nami engifisayo ukuthi zibhilonge ngakumina njengoba bakaMbali. Hayi umhlola-ke lo ngitshela, umhlola-ke loyo. Umhlola lo ozowukhuluma la. Ngizoze ngikufonele nje Bhuti ngiyamazi-ke lo muntu ngihlanganaphi nje nawe, nanokuqeda-ke mina ngihlanganaphi lo nje nawe. muntu. Wena selokhu nje wangimithisa le ngane uMbali wangishiya kanjalo. Waba kanti uMbali maMbali? Wangishiya kanjalo. Waba uMbali maMbali? uMbali phela uzalwa wena phela uMbali. Manje mina indaba phunga mina nemfanelo zaMbali. Akho mfanelo ozoyithola wena ngoMbali. Azikho nje imfanelo ozoyithola nje ngoMbali. Wena wangikhulelisa ngisafunda isikole wena. Wangizalisa lo Mbali lona. Emva kwalokho washaya wachitha. Umondlanga uMbali ondliwe la ekhaya. maMbali uyazi impilo isathi kubekephi? Impilo yazo sethi angibepha ngaze ungibuze naleyo nto kanti uMbali waqhumetshenini ngoba njengoba nawe wakho nawe wami. Akusho lutho lokho ukuthi owakho uMbali. Akusho lutho lokho ufana nomuntu ofile wena. Awukho umsebenzi wakho ufana nomuntu ofile wena. Wangimithisa ngisafunda isikole, wangishiya kanjalo. Ngaze ngafunda isikole ngaqeda isikole, ngayitholela omunye umendo. Kumanje ngishadile mina ngishade kaSotobe. maMbali phela nami Ngabathola aba-right abanothando lweqiniso. Ngishadile mina ngishadele kaSotobe mina. Ungazongibhedela wena. Ungalinge nje ungime la. Webhuti wabantu ungalinge nje ungime la. Kancane nje sisi ngisacela unimpulule. Kodwa mfowethu ngisacela ukubuza ukuthi ungafika nje lekhaya kaMvubu. Lazo akhombisa ukudelela wasekuqaleni ukuthi ubalekele ingane wazi kahle ukuthi yabo. angibalekanga mfowethu. Kufanele ukuthi wabaleka uma uzoqhamuka ngalesikhathi. Yabo nje kwamanje uzakhombisa ukudelela nje ufika lo ungena leqheke amagcina la kaMvubu. Uthole isigqoko ekhanda. Engabe usidlula ngingahlonipha bona odunyane nje kodwa nje mfethu uMaKambali mfethu. Wrong nawe mhlawumbe mazube nje ififa icathulweni zami mfethu. Ozojabula bo. Uba nengane impilo ikuthatha ikubeke. Manje angikwazi ukukhuluma noMaMbali ngoba mazi nawe usisi wakho unjani mfethu. Kuyafakwa la njengoba efaka amagolide kanje noma ucabanga ukuthi njengoba selabo bantu mina sengangibona. Ngathola abangithandayo phela abangenzela yonke into abanginakekelayo. Ngiphethe kahle kabi uSotobe mina, ngiphethe kahle kabi. maMbali uyazi into ekuthi ukubekezela. Ngihleli kamnandi kabi emendeni wami. Uzongichithela isikhathi nje njengoba ungifoneliwe nje kwathiwa ngiphuthume la ekhaya ngoba kufike wena uzongimoshela isikhathi nje. Ngabe sengenza izinto eziningi kabi mina lapha kwami. Ngabe sengenza izinto eziningi kabi lapha kwami. maMbali wena uhlezi umuhle uhamba. Hlezi umuhle uhamba. Hlezi umuhle uhamba. Mina ngokubheda kancane nje ukuthi ngishiye ingane yami leso sikhashana sengihlama nje. Hayi winto engelutho wena. Winto engelutho nje. Winto engelutho nje. Uzothatha umfowenu. Mina ngizele ngizokhuluma phela izinto zengane yami lana. Hayibo. Kodwa bafo kwakufanele uqale kwasekuqaleni kube khona okuvezayo ukuze kubonakala ukuthi ingane unothando layo. Akuthi uqhamuke ngoba naku sokukhona amalobolo ayo
njengoba uyagana nje last year wena khona uzoqhamuka Uzoqhamuka manje ingane isikhule Cha kangaka. phela bakhona iy'nkinga Uneminyaka emingaki? o-2019 o-COVID-19 Uneminyaka awubazi uneminyaka saphelelwe emingaki nje imisebenzi uMbali kuza manje? ngala kuza Uneminyaka ngala emingaki nje bezoshada uMbali phela nami manje? angikwazi ukubamba yonke into feza mangatohozi ngiyafisa ukusaphotha ingane yami uma izinto zami ey'hamba kahle nami fanele ngingene phakathi. ya kodwa uyazi kuyakhulumeka manje abantu mawukhona lokho okuncane okuvezayo Mfethu hayi ukuthi uvana ubaleke nje kube ngazuthi awushiya ngalutho emuva kuba ngconywana uma usathandana noma wengane manje lo muntu Wathatha ngisho umntombi bami wena awuzange uze ukhokhe la ekhaya. Awuzange uze ukhokhe kodwa uzokhuluma udoti nje uzosho ukuthi ufuna amalobolo. Akho amalobolo ozowathola la kaMbali. Ngeke nje uzowathola ekufeni. hayi kona ngempela Ekufeni wahluleka ngisho akho mali yaphuma inkomo la. yomqhoyiso wena la ekhaya. akho mali yaphuma la ekhaya. Wangishisa isikole, wangimisisa, wangishisa isikole. Uzothini manje? manje shuthi ngane ngenze njani mina bhuti wakho noma Khohlwa uhlangene nayo yona, lo sisi khohlwa wakho yona. ukuthi uyazi ukuthi laba Yona abafazi laba iganile. bafa bazi vele ukuthi lethu uzoyingena wena uma usuyingena ingane yami ingasihle leyo ungathi lo muntu ba lo esehlala kwenye indawo. Ehe, Uyazi ngiyala kwenzakalani umzini wami khona? phela mina. uMbali uyaqhubeka, uMbali uyalotsholwa noMbali, uyalotsholwa uMbali. Wabani uNtombali wakho wabhuti Wafa wakho ubaba wakhe, wafa ephila. Wafa ephila ubaba wakhe. yabo mina yabo bhuti wami mina sengahlonipha wena nje odonyane kodwa yabo la kini la leli khandi walibona lilihle kodwa li-empty mina We ngihlebe lezo manje, li-empty. mhlawumbe khona Hey. wakukhipha wahlawula mhlawumbe because iyahlawula ingane uma ukuthi khona la Amandla Iyondliwa, mfethu amandla iyondliwa. ayashiyana amandla ayashiyana uyazi iminyaka iyafika iyahamba kushube kube njeya kube njeya kube njeya. Ingane Azu- engayazi nanokuthi ikherani esikoleni, engayazi ukuthi ikherani. uMbali sawaze waqeda ngisho isikole uMbali. Uzokhuluma indaba kaMbali manje. kodwa bafowethu ecathulweni zami zakona mfowethu mina angazi lutho la because kodwa unyane mina ngiyahlonipha njengoba ngifikele Mana, ekhaya mana mfowethu. ngipha ngisho ngisho usisi yazi wekangivuse ngilele uthi ukuthi ushoda ngento yengane yoke esikoleni kube mina engifaka isandla wayisholo lona wayisholo isakabi wayisholo lona lo mfethu akakwazi ukukhuluma nami mina angazi noma mfethu ngiusize bani wephenti Ayikho nje into mfethu engayikhuluma nawe wena. Ayikho nje into ongayikhuluma nawe. Wangichithela eside kabi isikhathi wena. Wangichithela eside kabi isikhathi ngithi. mina nafanga ngibambelele kuwena mina ungangizwa mina wathi bayindoda mina nawe yini engezansi kwenkaba la kuthina kanti Wena wanyamalala. Nganele ngakutshela ngendaba yokuthi nje sengipreg. Wenze njani? Angithi wanyamalala wena. Wazi waqhamuka sengiyibelethile ingane. Ngathi noma ngikulandela ngikutshela ukuthi ingane ikhona ingane idinga izinto zakhona. Wangitshela usebenza unayo imali. umbali ngoba intombazane ingoba nje bese ukhuliswa wena yabo yabo nje lo muntu bafethu mina uyangistress abafethu yabo nje Hey. kungane intombazane le Stress wazi ukuthi ingane yakhe yedwa Stress mina Yayibona nginayo leyo nto inkinga buti. mina nginayo inkinga Angithi ngiyakwazi mina njengoba ey'ntombazane begqoka iketi kanje wazi Ngiyikhulisile usiyakhe vele ngiyikhulisile yami ingane Yabo. yakhula yazi yaba nomkhwenyane nangu mfethu ngiyamhlonipha udonyane ngifikela ngamcela usingicela ngicelele ukuze sikhulume inkulumo engathiwa phambili Eh, donyane nama ngazi noma Phambili noba. uyaphambili nomfazi womuntu ufuna Cha. ukuya phambili nomfazi womuntu hayi nomfazi womuntu ngento zengane yami He. ngento zengane yami kahle kahle wona awuwadla wazi bafuna uwadla amaqanda esemzini nomuntu kuhambeni ngandlela ucabanga ngayo fanele ubuye-ke manje nayo sothwala idombolo-ke manje ingane yakhe ishizile ngenxa yokuthi wena waba ney'nkinga ngaleso sikhashana ukuthi kona bonje kade ukhulumile wasekuqaleni wathi abantu abafani sicabanga ngendlela engafani ingqondo zethu azisebenzi ngendlela efanayo ingako ngila ekhaya nje nami uzofunani lana lona kodwa ma ukuthi khona la ona ekhona funa wenze ngako konke kusemandleni akho akekho umuntu wesilisa Awunabo ongayifisi into abafowethu enjalo mfowethu. nginabo abafowethu ngakhuluma nabo. ngazi into enjalo ngeke ungazama ukuhlanganisa lozombuzana nalowo madlana uhambe ohlawula lapho umuzomuntu kodwa liyaxega ikhanda lakusisi wakho unconiswa wangikhuluma nomuntu okwazi uku-understand yabo maye lo itebhisi aze akasekho kumina sekomunye ucabanga usuku yaphi ucabanga la bantu babuye bafike kuwena futhi nabezofuna into zakho ngeke ngoba sebelobolile baqedile ushadile kumanje mambali ngiyakucela mfethu ungatheleli abafowenu ngalikhanda lakhe lingasile ngoba bafethu mina into zami nezinto zey'ngane zami kufana nothi iy'nto zami njengoba wena wathatha izinqa zakho wayisa le la wayisa khona mana mfowethu ukhuluma wabheka amagama akho ima namanje zakho umsakoni Donyane. ungahloniphi namanje donyane yes ngikhulunyiswa i-enga Uzodelela lo. uzokweyisa uqale wangena Uzodelela nesigqoko lona nje kube lekhaya. ziyabeka wangitshela Uzodelela ngasikhumula exactly kodwa uzaqhuba kona ukudela mina ngacela udelelwe lusisi Angazi wakho ukuthi kodwa ngangifuna ukhombisa nini uhlonipha kulento. amonza kanje donyane ngikuhlonipha nina mina ngingafuni into zengane yami kodwa wena ufuna usihloniphe ukuze ukwazi
ukuthi Nalihlamvu siku-understand-e bo. mhlampe nawe manje uma uzoqhamuka kanjena ufuna senze njani thina Donyana kodwa yazi into ekuthiwa inhlonipho mfethu give and take. You get what you give. You give what you get. Yabo leyo nto. Ngisho ungeza Nawe naleso uzothatha simo lekhanda sakho, lasisi wakho mfethu. ungazosibhedela lana. manje inkinga wena ulifaka nakuthina lelo khanda lelo njengoba uzosidelela sonke legcekeni Wayibona lokho nje Uyisa lokho. asilethela amakhamera la ekhaya. Ku-wrong nje lokho. Uzosilethela abantu Uright wena. Muthi ungangizwa mina. Uright wena mina ungangizwa mina. Uzobhedela uzokhuluma Ingane yami wenza ngathi engekho. ingane yami Uzokhuluma yaqhumetsheni. indaba yokuthi ufuna amalobolo kambala. Ungazange wena wahlulwa ngisho nawumqhoyiso. Wahluleka neyikopi lokudla, wahlulwa namaphampasi. Kanti wena mambali Wendoda yantoni ulandela wena ibhodo bo. eliconsayo yini kanti ngoba Angikulandeli ibhodo eliconsayo mina. Ingane mangabe uzalisile, ingane uyayisupport. Wahlule ngisho ukusupport ingane wena. Ayikho nje into engayikhuluma nawe. akekho umuntu Ayikho ohlula nje ukusupport indaba yakho ingane. wena. Baba Ayikho indaba yakho. Uhlulwa umuntu amandla asuke engekho ngaleso sikhathi. baba Kambali. Yebo. Bhuti wami ngathi size la khona okunye ungifihlele kona. Mina bengingazi ukuthi kanti uzofuna uzokufuna kanti ingane awuyikhokhelile. Cela ukubuza uyawagcina amasiko isiZulu. Ngiyawagcina mfethu. Wahlula ngisho neyinkomo Kodwa gcineka kalula mfethu umuntu o-right enibambisene naye yabo. Imake. Ingane ezalelwe ekhaya yakwaba. Yabo malume. Manje wena yini lozoyifuna lekhaya? Izinto ezaphumelela ingane yami. Angisilipe ingane yethu nomambali. Angani wena wenzanga lutho lekhaya. Mfethu kwakwamandla. Okay, it's fine. Yes, yazi ukuthi amandla. Ingane yaba. Ngisacela ukuphendula umbuzo. Wena lekhaya nganawenzanga lutho. Bafa bawazi laba, yini wabebizwa ngabafazi laba No. Baba unama Kambali. Sicela uphendule umbuzo. Lekhaya awenzanga lo, awukhiphanga lutho. Yebo noma cha. Siqhubeke. wena mfethu. Phela yabo lesikhathi sikhulu mfethu lo 6 months mhlawumbe sisahlala nomuntu umbamba uthi uyahlanya ugcina usu. Baba Kambali. Ngicela ungiphendule ngoyebo noma cha. Lekhaya khona wakukhipha. Angikhiphanga baba. Ngiphinda futhi umbuzo noma ukuqala. Ingane meyizalelwe ekhabonini iyakaba. Angisuke bewona lume phela bafo kodwa phela isuke inoyisa ngisho. Manje uma ungakhiphanga lutho wena after ukuthi utholeni ngoba phela ukhiphanga lutho kadonana. Kodwa bafo sengingafana nje mfethu nesihlama nje sinakadonyane ukuthi ngama ingane ngibili Exactly. No, awufani nesihlama kadonyana. Inkinga awukhiphanga lutho wena lekhaya. Manje ayikho futhi into ofa uyithole ngoba fanele ukhiphanga lutho. ngiyaqazeke mina. Ngisho ingane yami iba ngcono mina ngiyaqazeke nje. No, ngisho abangasekho mfowethu. Lengane izinto zayo ngeke zihambe kahle. Mhlawumbe ngagcina ngasabuthola nabantwana. Mekukhona wena ongagcina usukuthola ngaleya ngane ubungenzanga izimfanelo zayo. Kuse kuyisikhathi sobafa ngoba manje uzofika isikhathi sokuthi ingane yami iyakhula. Ingane uma ikhula iqiniso ubani mfethu ukhakhayi engekho baba umuntu wesilisa eduze kwayo. Kwangiyamazi lo muntu umsangano kanjani ngeke ikhulise langana ngandle ngicabanga ngayo mina. That's why ngibuya kodwa bafu akusho ukuthi awukhuzeki awumfethu. mani Kodwa Donyane nami uthi umphezulu Donyane ngoba lekha ngize kahle la Donyane. awuzile kahle mawusoqhubeka kanje Ngize kahle ukuthi kodwa nami mfethu usisi wakho mina ngiyamazi Donyane. awukhuzeki kodwa Awukazi umbuzo nje beqoka umqhwebe manje ukuthi kanjani. phela abasemzini wakhe uphuma emzini wakhe use-right yena wena usaqhubeka nokuza nekhanda lakho eliqeqayo Donyane ngingitheleli usisi wakho Useza kanti nekhanda ebhedayo lakho Donyane. eliqeqayo kodwa Ingane yami kodwa Diana into Donyane. wazi wakushiya nje ngayo lento Wayihlohlo wena shothi phela ukusho Kephi? njalo. Usangishiya. cha indlela yokushuthi wamthatha ngayo kwasekuqaleni Yindawo usheshe nawe usheshe uthi Cha, washesha ngizwa ngishika indlela nawe vele okhuluma washesha ngayo. ngishiya sekuthiwa manje mina ngane yami azange lapho futhi uzokwenza legcekeni la ekhaya phela ngithanda ningane lekhaya nje kanti Akayazi Donyane ngithanda into ningane ayizele nasebox Akayazi police ayizele station. wena bekufuna uze kahle lekhaya cause uyazi ukuthi la ilawona khona Kodwa still, isibindi esingaka uzaqhubeka sokungena wona la ekhaya. ukuyisa lokho Ingane yami Uzosibhekela happy nje ingane yami namakamera. happy lapha nami ngifuna ukuzo-check ukuthi ingane yami happy nami ngithola izinto yabo. Hey. Izingane. mana-ke i-right ingane la ikhona Hey. cause yazini yakhulela la bayinikeza khona uthando la iya-right Isemzini wayo that's kumanje. why yazi akwazi ukuphuma La ngane uqeqeshwa yimina kodwa la ngane. Ngikhanda lokuba insizwa lento yakuhlula wena mawakhe mahambani. okahle kahle thina le khaya sabafazi wena wensizwa
Angibe kanjalo Donyane. Donyane ukuthi ungaze uhlezi unempi nawe mfethu. Ufaka unoshusi losisi wakho futhi. Yadelela lona. Weyisa Yadelela Awu lona. ngizothini Donyane ngoba Uyadelela. ngize ngenkinga yami la Donyane. Ngithi wena nje usigqoma bhlukwe nawe sisubamsana sisabe emgqeni owodwa. Kodwa angazi nawe ukukhuluma. Mina Kanjani, ngiyena Donyane? usisi. Lo muntu owashiya nje icala la ekhaya owenza umonakalo la ekhaya uzobonisana nawe Kanjani? kanjani? Yazizwa kahle lekhanda lakho ukuthi uthini? Donyane Wathi wenza umonakalo Donyane wena ngiyakufisela la ube nengane entombazane Wenza kodwa umonakalo ingafani la nengane ekhaya. nje mfethu. Ungabi nengane nje Nje. Donyane kodwa ngiyakufisela ube nengane entombazane ukhulu uqine bhuti nawe kodwa ungayitholi intombazane ezokuphintsha kanje. Kuze ubone ukuthi kumnandi kanjani ukukhulisa ingane yakho. Uze ubunawo amandla noma ungenayo ingane yakho. Uyikhulisa ingane kumnandi. Kumnandi Ya. kodwa Uyikhulise. amandla asuke Ukuze ekubidela lapho. ukwazi ukukhonektana nonina wakhe ngisho ngathiwa Khona into ongakhonektana nami, ngeke ukhonektana nalo. uze kanjani pho lekhaya? Ngifuna ingane yami. Uzo- Hayibo Mani. ngifuna ukukhuluma indaba zengane yami. Umuntu omdala. Yabo. Umuntu omdala osesemzini wakhe. Wena Ngoba ngisho nako awuzizi ukuthi agana. usini. Ngoba Ngisho nako ngathi agana. useshonile ngizofuna ubona ithambo lakhe, ngisho ukuthi usemzini wakhe ngizofuna into zakhe, ngisho ngathi usekhulile ungakanani. Yami la ngane. Ima-ke Mambali, Yezwi. ubefona kodwa ubhuti mhlambe check ingane nje ingakenzeki lutho. Nhlobo. Uqale nini mhlambe ukuthi mhlambe azikhathaze ngendaba zengane? Mina kade ngamgcina njengoba ngimbona namhlanje. La ekhaya. Kade nje ngamgcina. Mhlambe wona malume bekakuthinta. Lutho nje mfowethu. Mina bengingamazi ngisho emehlweni. Hayibo. Yazi inibhuti lento engayenza la ngabona ukuthi ingcono la ekhaya. Ngathi ingane yami ngcono mhlambe ngiyithengele ukupopopwana kuze ngikwazi ukuthi ngibuye ngikuthinte ngiyazi ungane nami ukuthi right. Kodwa ngeke ngikwazi ukukhuluma naluma wakhe mina mfethu. Cha, vele ngeke uzokwazi ukukhuluma noma wakhe ngoba useshadile komunye umuntu. Nawe uyashesha njengane nami khona Umalume- azoyifundisa yona ingane Umalume ebhedayo. angane khona umalume. Lo uthatha kancane Bekhona. umuzwa le ekhaya lo ngoba Nje, azi ukuthi abantu nangu abadala asisenabo ngoba wazi ukuthi asisenabo abazali. Mina ngihlonipha kabi. Thatha kancane. Mina ngihlonipha kabi. Bonke into engangihloniphi nami ngihloniphi. Ngiyahlonipha mina. Yabo njengoba ngithi nje ngize la kwangifuna ukukhuluma into eqondile, Ukuba ehloniphekile. uyahlonipha ngabe yengane yami. la ekhaya. Ukuba Into uyahlonipha. eyinkinga umfowethu lo yena kusho ukuthi lobona ingane yakho ngobhobhobo. Cha ngangifuna Wawuthenga. connecta nengane Hayi yami. ukuthi wena uxhumana nabantu abadala ukuze ukwazi ukukhonektana nengane yakho. Cha mbese. Yabo kodwa mfowethu, yabo kodwa Donyane mfethu sesingihlonipha kanjani kodwa bhuti wami. Mfethu ingane yami leyani. Ingane yakho Ya. ngisho ngathiwa mfethu uyithengela i-anti uhlangana nayo mfethu esiphingo. Isho igqoka lo anti izokwazi ukuthengela ubaba wayo. Amandla ayisuke inawo. Yabo. Manje lo sisi lo mfethu angafutha ingane yakhe Kodwa phela mfowethu iPhone. ngisho ngathi uyithengelile ingane uma uyithengelile ubaba wayo. Hayi ngalesikhathi wabaleka ngaso. Usukwenzani? Lapha Yes. usukhanda ukuthi ubudlelwane nibe ikwazi bahle. ukuthi uma ukuthi ifike ekhaya la ihlala khona ifike ibe ne-report efika nayo ukuthi hayi buyazi ngihlangane nobaba wenza ukuthi nokuthi nokuthi wanginikeza imali engaka ukuthi ngikwazi ukuzigada la ngishoda ngakho. Donyane kodwa sorry ukubuza la mntu. Unayo umfazi? Ngixolisa ukubuza mhlambe unayo umfazi? Ngisaganiwe mina angikaqedi kodwa ngiyakhona Uyafisa. ngiyakhona Amandla. kodwa ngilwa ngawo wonke futhi. Mfethu mina nje yazepho njengoba ngila Ngiyakholwa. ekhaya ngizozama ukulwa ngawo wonke amandla ukuthi mfethu ngazi into zengane yami ngazi nami Yona inkinga- qale kunini Inkinga wena uzofuna into zengane Unomoya lo. awuzizi. Ngicela ukubuzela umalume wona na umfazi. mina kwamanje mfethu isayizi lesimo sami mfethu Hayi babo. yabo mfethu unyaka nawo kade yathi yabo sonke nje siphila South Africa bonyaka ukuthi 2019 COVID angithi umsebenzi iphelile yaphela kuze kube manje angisahlele ngisalindile Uke wasebenza kodwa. ya ke ngaphanda yena mfethu ukuthi manje ngiphatheni kwami ngeke ngithathe serious ngoba ngangisahlala naye lo sisi kanti lo sisi bese akanginikezanga ingqondo right ngabo kanti kuye kube ngcono uma usebenza ube ne-partnership Bhuti ungakhulumi into eyiphutha. Mengizwa kahle ukuthi usisi nawamkhulisa from Usafunda esikoleni isikole. wasuyabaleka. Wena futhi manje usuthi buhlala nayo satohoza. bengimsupporta Ungisupporta ngani? mina ngilashuza ngaze ngithengishe ipampers ipurisi mina ngiyazi nokuthi imalini mina Awukaze. hello Wawulokuthi usazozama. awuthengile Namanje ba usazama namanje. yabo mina kutshele kodwa yazi wena sikhulu sami labantu laba kunolokusa kole ekhaya lokhu ngazi ngathi yabo nje ubona behlangane kanje boba u2 Bafo kuzeka. Donyane kodwa mfethu into Waqondisa amagama akho mawukhuluma. cha kodwa phela Aliqonda ulimi.
Ilona nje ethi phela Hhayi, iqiniso liyababa ngoba manje ngitshela Wena ngizama ulimi ukukhuluma lakho nje iqiniso. liyantanta nje libhuquza nje sho phansi la emhlabathini. Aliqondile straight. Makambali ngaphandle kwaBhopopo kukhona okunye akuthenga ubaba kaMbali. Angikwazi, angikaze ngikubone. Angikaze ngikubone. Akaze nje enze lutho. Akaze nje enze lutho. Kumina nje uyinto efile, ephila. uMbali unobaba wakhe ofile ephila. Njengoba efika nje njengoba enjena nje. Mawuzibheka nje ukuphi wena la kumina? Ukuphi? Unomona nanokuthi ngigqoke kanjani. Anginomuthi konje mina ngifuna into zingane mina Right ukuthi emendweni wami. Ngihleli kahle kahle. Ubhuti wami Bese kahle ake kahle ngibuze. usodobe mina. Unabo sisi ekhaya? kunabo sisi bami. Unabo abashana? Iyo, Ukhona intombazane? iyo. Okay, it's fine. Umshana wakho ake sithi umshana wakho uyakhulelwa. Usisi wakho uyakhulelwa. Awuthe unawo umshana. Umshana acelwe. Agcine seyoshada eshadela leshadela khona. Ubaba kaMshana njengoba abashana behlala kini. Ucanti nabo benze ilutho njengawo. Unayo i-right ukuthi asuke lapha lesuka khona azofuna leyo mali ngapha leyo mali yakho wena. Wena malume. Ubaba wakho mhlawumbe mengasekho noma wakho. Leyo mali sekuyeyakho ukuthi nibheke izinto ezodingeka kumshana uma ngabe seyoshada. Noma ehambisa ingqiba amasonto kanjalo kanjalo. Unayo i-right ukuthi ubaba kaMshana asuke lapha azofuna imali njengoba nawe usuke elusuka khona azofuna imali. Cha phela mhlawumbe kuya ngemndeni esikuqondene nayo mfethu yabona. Khona umndeni ogombela kwesayo. Khona imndeni ofanele Sizakhuluma ngalo mndeni wakho. hayi la mina singakhuluma nami nabashana. Mshanami understand indoda yakho. Indoda yakho mesamnyama ngenihlala naye ethunzini. Mase kukhanya dansa naye ekhanyeni. Lento yahlula lo muntu lona. Yabo? Ngicela ukuphindela umbuzo. Ungayivumela indoda yamshana ubaba kaMshana wakho. Esebuye ezokhuluma njengoba ngikhuluma nami la kanje. Abuye azofuna imali yomshana wakhe eseshadile. Kodwa Njengoba engakaze wena amkhokhele. uyifuna la ekhaya. Njengoba uzoyifuna la Cha ekhaya. mina ngizanga kabi la besoxoxa ukuthi Cha, naye kenzile kabi uzocela imali. Ingxenye yeyibize nazibize. Ngicela ninginikeze uhalf noma ngicela ninginikeze yonke noma ngicela ninginikeze ikota. Wena ungakuvuma lokho wena? cha mekuyindoda nje mfethu eqotho ekwazi ukuyikhulumela nje kahle mfethu mhlambe singaxoxa siboze sibhekana lapho ngoba izimo zomhlaba uzazi. Akufanele uhlezi wena ulandela ibhodi eqonzayo njalo sesisuke Ngicela usenze kanje bakho. bhuti. Ungakuvuma noma ngeke uzokuvuma? Angakuvuma kona mfethu ngoba phela sabantu siyaphila. Futhi umfazi abantu abaqedwa ke abantu. Besiqayela bhuti. Uyazi ukuthi umuntu mase akesiqayela ingane meyizocela. Emva kwabakhonga anganiyazi ifaka kambe ingqiba amasonto. Leyo mali engqiba amasonto iphuma kuphi? Iphuma ke iphonje ngababa. Awazi nokuthi iphuma kuphi. Yini nje ngikutshela bafuthi ukuthi mina ngathondana nabantu engakwazi Ingqiba ukuba amasonto sikhulume naye abantu njengoba umalume wena ofokhiphe leyo mali engqiba amasonto. Leyo mali uzoyithatha uphi kuleyo mali yamalobolo? njengomalume. Njengomalume walomshana wakho lo seceliwe. Ife seyoshada uzosisa kuyona le mali futhi yenkomo. Uthenga ifurniture, uthenga yonke into edingeka lapha emzini. Yiphi kona le mali ozoyithatha uyinikeze ubaba kaMshana lo wazalisa umshana? Owakhe nje langani. Yiphi le mali ozoyithatha ngabe ukhipha imali engqiba amasonto, wakhipha imali yefurniture, wakhipha yonke imali ehamba iya lapha. Cha mina isikhulu sami angisho isigifunayo ngisaxoxa ngisila. Okay. Kodwa u50 unga right yabo. Kodwa phela lonke into unayixoxa menzwana phela nomuntu ayibona lento ngisho ngathi 25 yabo. Phinde ubona 25 Yikho thina into esizona ngayo naye. yayibona lonto. Hey bhuti wami, Isuku iwrong yini ungayithanda ni bafo uhengeke kanjani ngoba kade unengane sekuthiwa wena usatholi lutho yabo. Kodwa ubafo kahle kahle should awunalo ulwazi ukuthi le mali isuke ilethwe la ekhaya isuke isazophinda emuva futhi. Kuthiwa vele izidayiqedo nakwazi ukubekelana Iphinde emuva straight. bafuna nami ngisho aningangiqidi. Eyami lengane. Yabo. Ungamlaleli kakhulu lo sisi wakho lo mfisi ngiyacela. Yabo. Ngiyizwe mfisi nawe njengoba sezongena mhlawumbe kulamaphuzu engikona. Yayibona lonto. Ngicela ukubuza Uthi umuntu muse ifahla. ngicela Yayibona ukubuza lonto. mfowethu. Mengixoxa kahle. Mangase ngithi mina uze ukwazi ukuthola lo something nyana okufunayo okuncane. Mangaze awuqale
uhlawule wena kuqala ungakwazi uhlawulela ingane okahle kahle wena ufuna ukubhalansa ngathi cha ngengane yami hayi ngani cha phela le mali thina sazoyiphindisela lapha emzini la iganele khona angiphiki lokho ayikho lento yakho wena uyizelela uzosimoshela ngesikhathi usichithela isikhathi ngabe sengenza izinto eziningi gabi lapha kwami ngabe sengenza izinto akunona ngamahamba le umbali ufuna afane nawe uthatha umalume wakho nalomqondo wakho nobabili kwavela ufuna ukuthi imali engane yami hayi bafo ngeke kuzeke kade ngikutshela Donyaba zami sengikhathele manje ukuthi ngikhuze wawuzothi mase ngithi ngicela lo mfowethu asuke la phambi kwakho le meko ubizwe mina lo mfethu kodwa manje kodwa nami umbizela ukuthini ukuthi uzosidelela cha asingakudelela Donyana Uzosidelela ekhaya. Umbizele lapho. hayi lo ufuna impama lo siyaxoxa Donyana ukuthi ufuna impama usazongena nawe kulamabhuzi kuyasoxolisa ukhomba ngomuntu kodwa awudingi reserve umuntu ngeke kodwa azangene nje kulowo uzomcela mabhuzu. ubafa uzobe ukhona yini wena ngathi wonke amadoda yaphatha uzobona yabona ngiyakutshela nawe Donyana ngathi uphethe wena bese swakho ngeke yabo le Ngeke tshebe la ngiphathe kuwena nje la utshebe mahala mhlawumbe uphatha kwakhe lapha lahleli khona hayi la pho indaba ngathi sekhaya la kodwa nala kwathi ukuphethe nawe yabona nje wena mfethu yabo kuzifica siphelele la ekhaya bungeke uzokuphuma uphila la ekhaya because yazini ufike nekhanda lakho nje lokudelela straight yabo ukusho ukuthi kahle kahle lento osengayo la awuyazi awunayo iclue yayo kahle kahle cha phela Donyana ingane yami le ngizokhuluma ngayo la ya ingane yakho akuphikwanga lokho amaphutha kodwa ayenzeka, wena Donyana. ngendlela owenza ngayo engazi ukuthi wayiphika cause wayibalekela yabo kangabaleki noDonyana ukusa kwabo sisibakho ayibona kodwa ekugcineni uzongitshela la ekhaya ukuthi ngidonsa osisi ngekhaya ekhaya yangisho ukuthi yabo kuzifica siphelele ekhaya insizwa lekhaya ubuzophuma nje ngebhokisi wena Abubovu manje straight abubovu ikhanda leli Straight. khona ngoba lizoqaqeka awuyazi into oyizoyikhuluma la khona yazi lizoqaqeka mawakhe mfethu yazi mfethu ngikukhumbula lezi ayikhathi Abe, manje ha. usangeke ukuhlanya wena mfethu ha kodwa ke mfethu is fine mfethu ngoba manje it's like nawe kodwa kabi yami it's like njengoba ngikuthathile ngeza la ekhaya ngathi usunokungidayisa kancane ungiqhasana nabantu and lo lapha eka left wakho mfethu akekho right bengazi ukuthi njengoba nje ngiza la bengizozama ngoba phela ingane yami kodwa ngiyalazi igetse elikhulu la kaDonyana mfethu njengoba elande lona nje shaya nezibuko khona bengazi ukuthi hayi bengangiboni into Ngisho ukuthi ukuchaza uMakambali uyamkhumbula ngekhathi linisajona. oh phela umuntu musam yabo sokusabona hey my ansiza ubona Kazi ukuthi hayi ngangifunani ikhanda le? lehlambi nayi ends Yinje kazi ekuchazile. ngangifuna nje kulento mina Awuchazwe yini? right izingimithisi impela Eh, nje kuthi yabo. ngangifunani kena mumbona phela mfethu kuvula lezi zayimpahla lezi akudala yibona Hayi. ukuthi ke mfethu ikhanda mfethu ngabe sikude nalo Kodwa phela kusho ukuthi ilona elikuchaza ngoba phela wagcina umithisi. hayi ngathi ngishiye phansi akuzi nangu umfowabo nje naye ngisinayo lekethi ngadla phansi uzovulani phola ngizokhuluma ngengane yami mina la Donyana Uzosigulela wena inkinga mina ngamithisa umuntu Uzosigulela, obhedayo ahambe lona la. ekhaya Kodwa ahambe uhambe lona straight. ekhaya Uvale ahambe uphume nje nje la uhambe. ekhaya Donyana uzongena kula maphuzu nawe Hayi, ngene vale la uhambe. obe ngekho lo sisi wakho Because yazi yazi yabona ilanga liyashona Ah. bazofika ngekujala lana-ke manje yabona ngekujala babambali manje usungimi lana-ke please yona ke usungimi la bengamyeke Baba Kambali. usungimi la Baba Kambali. usungimi lana-ke manje babambali cela uhambe la ekhaya ungaphindi uze la ekhaya straight Baba Kambali Ungaphindi uze la ngiyacela ekhaya. ngibizwe wena Okay. lekhaya. ya mntu ngizobe ngizoyibheka Ungaphindi uze la Sibizwe ekhaya. wena lekhaya. Abantu okuyibona ngabadelela abantu balekhaya kodwa ibona abakhombisa ukuzehlisa kuwena. Wena awukhombisi ukuthi lekhaya wena lekhaya ufana nenja edla amaqanda emzini womuntu mase iyabaleka. Ngoba uyalazi iphutha elenzi lapha yibisayo. Exactly. Kufanele ngabe wena uyazithoba lekhaya. Noma uzazi ukuthi lento oyenzayo i-wrong. Angabe mhlambe uyayicela ke lento oyicelayo kodwa vele noma wazi ukuthi i-wrong ngoba phela lento oyenza vele i-wrong. Awukhiphanga ngisho umqhoyiso. Ngisho imbuzi yokugeza imuza awukazi. Hey, Kabuli bongani iyaxoxa phela into kanje nama ngisho ukuthi ngifuna ayixoxa leyo nto uyayenza ngoba Lento oyishoyo usukwenza ayikhulumisi nje. Lento oyishoyo nje Ukwenza iphutha. anganokuthi ungazoyiqala ngakuphi. bongani yaba ingane Ah, ingane- siqalisa ingane- phansi into ekade Ingane yakadonyana, ngalekhaya ingane yakadonyana ingane. kuba bobayo malume kaDonyana ubabayo wena wabaleka angithi mina futhi Wayibalekela. namhlanje wafephila ubaba Kambali phelile kuphelele lapho Baba kuphelele Kambali, lapho nje Baba Kambali. awusihambele nje la ekhaya Ngiyacela Sihambele bhuti nje. wami, ngifike nawe lekhaya angikujaji.
anginayo i-right ukuthi ngikujaje. But okwenzayo akukhombisi ukuthi ekhaya kini unabashana, akukhombisi kini ukuthi khona osisi. Ngoba kusho ukuthi wena mangafika umfana kini ethi uzokwenza lento oyenzayo. Meza kahle nje soxoxa. Kusho ukuthi uzokuvumela lokho. Meza kahle. Yini ungaboni ubulela umuzi kababa wakho? Cha ngandisa uthando nasenganeni. No, awandisa uthando. Awandisa uthando. Yabona mthi umahamba lo engithanda abe nginaye manje. Anganiyasho umahamba luthi wena wabaleka. Wammithisa waqedwa ezothumisa wabaleka. Awumahambali aka-understand. Ngize ngathi mina ulandela ibhodi oconsayo. Yabo manje ushadile. Yabo kwathi kente ubiza umfowabo. Kwathi kente ngophela bakanje. Bhuti wami ngoba ngiyabona ukuthi wena lento oyizelele ekhaya uzibona ukuthi uright. Singaze sigcine sesithola amachaphazelo mina ngifike nawo. Ayikho nje lento lena le. Akavana angene indlela. Ngisacela mfowethu sivalelise. Straight. Sicela sivalelise mfowethu. Ayikho mfowethu indlela. Hamba ngisho ngayithatha le shopper zakho vele wahamba kanjalo. Ya njengathi ngisho nje mfowethu uvana ungena indlela kodwa ukuhambe Hayi Donyane, kodwa Donyane cha yabona sikhuluma nawe kodwa ukuhambe kini mfowethu. Uzoba nawe ecathulweni Cause yazini khona into ozoyithola ekugcineni. Cha emadonyane sikhulume kahle. Uzwela. Simadonyane sikhulume kahle yabo. Uzwela La ke- usuzongena lecathule kanje ndoda. Yabona nje ubunetshebe nawe usazohamba ukwatela imigqomo. Imali. Yema. Indlela okhuluma ngayo mfowethu. Madonyane. Indlela okhuluma ngayo mfowethu. Iqiniso Donyane. Yeah. Wena iqiniso Cha, inkinga awulifuni indlela ufana okhuluma nosisi ngayo wakho. kodwa. Awulifuni Yes. iqiniso ufana nosisi Inkinga wakho. indlela okhuluma ngayo. Awacentela amagama akho mfowethu. Ufana nosisi wakho. Awacentela amagama akho uphuma ngesango mfowethu. Donyane mfethu. Uphuma ngesango mfowethu. Donyane mfethu. Angibambela mfowethu la. Uphuma ngesango mfowethu. Ingane yami kodwa Donyane. Uphuma ngesango mfowethu. Donyane ingane yami. Ingane yami uDonyane. Balandela usibani media. Malume ngicela ungibambele ukuthi ungadeni. Ngiyaxolisa malume. Balandela usibani media. Ngicela niyabona umuntu osilethile ekhaya. Akalibhala akalenzanga iqiniso. Ngumningi umsebenzi abesizoyi attenda. Edinga ukuthi siyenze. Kodwa wasiletha kulento asilethe kuyona. Angiqondile ukumjaja kodwa nawe usekhaya nawe uyazi ukuthi into esizoyenza le esiyenza la ayikho. Ngeke uvume ukuthi uzofuna amalobolo ingane yakho ungazange ukhiphe ngisho inkukhu. Ichwane lenkukhu engcono. Uhlulwa ukondla ingane. Malume siyisibani media sicela ukuxolisa kwesikwenzile. Thina bethi sizosiza umuntu mhlambe khona into ayenza. Mhlambe waphela endleleni mhlambe wayeseqeyina amalobolo. Ukuthi kuphela imisebenzi ke mhlambe. Siyisibani media socela ukuxolisa kakhulu malume. Usixolisene nakwabadala noma sifike bengekho siyaxolisa kakhulu kodwa ngiyabonga ukuthi nikwazile ukuhlonipha noma umfana engihamba naye ekhombisa ukuba nekhanda. Ngiyabonga kakhulu malume. Yebo. Ngiyabonga kakhulu. Sibonge kodwa nibabheka abantu abeza ubukhotheni futhi usaqhubha bona ubukhotheni abenze ekuqaleni. Ngiyabonga kakhulu malume nami noma mesikhuluma ngiyamthola ukuthi nayo imfundiso ayikho kahle ngathi ngazi ngathi mhlamba ngathi inhlobo ekhulele elokishini akakhulelanga emakhaya but malume ngibonga nje ukuzithoba kwenu nokusilalela kwenu ngiyabonga kakhulu excuse balandela usibani media siyabonga kakhulu into besihambele bafowethu asiyitholanga isolution yayo ngokuthi beyivele ingekho bafowethu into besibhalele yona beyivele ibheda bafowethu. Ngiyabonga ababaleli babukeli bami ningakhohlwa isibani media ningakhohlwa bafowethu uthando lwenu njengoba ngincome njalo bafowethu. Ngiyabonga nokuthi bafowethu sekhona nesecurity bengeke ngikwazi ukuhenglisha lento beyenzeka la ngingedwa. Ngiyabonga kakhulu amandla eni la wenza ukuthi kugcine kukhona nesecurity bafowethu. Ngiyabonga.